Asiphinde futhi ingathi sishaya ngokuqonda izandla simdumise. Singathi vu phansi bazalwane egameni likaJesu Kristu. Asibingelele abangcwele bonke egameni likaJesu Kristu, sibingelele abantwana bethu abasihola ngendumiso, ubaba leadership, sibingelele ibandla likaKristu, isithandwa sami Mama Hlaba siyambingelela, nabangaphandle besikhonza ngengoma, ameni, besikhonza ngenkonzo yokubheka izimoto zethu, siyababingelela naba online egameni kaJesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Usuku lokuqala ngithe ngithandaza kwathiwa kube usuku lokuthandaza, sithandaze lezi zinsuku ezisithupha ezizayo, sikhulekele isinceku sikaNkulunkulu, sikhulekele konke. Ngizokubala ke bazalwane, but before singene emthandazweni ngithanda sikhumbuzane ngale ndaba ekhulunywayo, unwavering faith. Unwavering faith bazalwane, masifunda lapha nencwadini yamaRoma chapter 4 from verse oh my God, chapter 4 from verse 18. Ngingayifunda nje ngoba ubaba basibhizi. uAbraham lo wakholwa kunzima. From verse 18, uAbraham, yes, mamnkosi. Amen. Owathi kungekho themba wakholwa ngethemba, ukuze abe nguyise wezizwe eziningi, njengalokho okwashiwo ukuthi yoba njalo inzalo yakho. Engabanga buthakathaka ekukholweni, wabona umzimba wakhe obusufa eneminyaka engaba ngeyikhulu, nesizalo sikaSara sifile. Akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa, kodwa waqina ekukholweni, enika uNkulunkulu udumo, eqinisekile ukuthi lokho akwethembisile unamandla nokukwenza. Ngalokho-ke kwabalelwa yena ukuthi ngukulunga. Amen. Amen. Inkosi isibusise lale kufunda kwezwi. Ngithanda le ndawo elapha ku verse 20. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. In advance, giving glory to God. And isimo sasingavumi, because mawufunda verse 18, who against hope, who in hopeless situation believed in hope. Now there we've got two types of hope la. Sibona i-hope engekho ngokwe-situation, but sibona Abraham ekholwa ethembeni. So letho i-hope engekho iyachazwa lapha ukuthi wayeneminyaka eyikhulu nezalo sikaSara sasifile. From birth nje waye ebarren, engabathola abantwana. But ke lelo themba elingekho physical lalikhona spiritual ngezethembiso. Ingakho ke uma ufunda verse 21, being fully persuaded that what God has promised he was able to perform. Wayibambelele ekushweni kaNkulunkulu, kuyilona themba akholwa ngalo. Isimo singavumi, ithemba lingekho. That's unwavering faith bazalwane. And Abraham is our father of faith. So now kuleli sonto kuzobe iqinisa ukholo lwethu bazalwane. Lizophela lesonto sine faith engahlehli. Hallelujah. Lophela leli sonto singama champions of faith bazalwane. Si ready for any situation. Yeah, kunezinto ke ezibalekayo la, noma ke engizibalayo la about an unwavering faith ezivukayo uMoya oNgcwele azibekayo. Ukholo olunganyakazi, unwavering faith is trusting God that he does not. bend, shake, and collapse, no matter the pressure, delay, or storm. Whatever happens, your faith stand strong. It's unwavering. Malibonge igama lenkosi. Sifundile ke laphana ke kumaRoma chapter 4 siqale verse 18 sagcina verse 21. And ama characteristics of an unwavering faith, it is rooted in God's character, that God cannot lie. God is faithful and God is able. It is rooted in God's character. Isimo sikaNkulunkulu ayiso senza abe wothembekile ngoba abe wothembekayo ngoba uthembekile. Malibonge igama lenkosi. And it holds promise tight. I-unwavering faith ibambisisa isethembiso tightly njengekhali zamantungu. Abraham kept the promise before his eyes. Unwavering faith refuses to release the word of promise, even when feelings change. Whatever you see with your eyes, whatever you feel, and whatever you think, in fact, sometimes, because your mind can be weak, but stand still, iba faith enganyakazi in your spirit, because faith is of the spirit. And faith speaks consistently, meaning it keeps on praising God, it keeps on saying what God has said, it keeps on saying the right thing consistently. Unwavering faith align your speech with God's word. Whenever you speak, you don't speak contrary to the word. You cannot believe one thing and speak the opposite or the other. So unwavering faith keep on saying what God has said in his promise. Kuyezwakala, bazalwane? And it overcomes the delay, because the delay of God is never a delay actually, but it sounds like it's a delay because it may keep you waiting patiently. But his delay are not denials. In fact, delays is a faith tested, because sometimes uNkulunkulu does not reward a faith engazange testwe. So delay does not break unwavering faith. Faith does not die in waiting. It grows stronger through it. Because the longer you wait, actually, the greater the miracle. So kuba uJesu wafika uLazarus egula, wazofika as a healer. You see? But wadelaya, wazwashona, eseshonile wangcwatshwa, esengcwatshiwe izinsuku zaba 4. Ukufika kwakhe wafika engaseyona nje healer, eseyi resurrection in the life. So wafika sevusa abafile. Kanti ukuba bephilisa ogulayo bekuzoba ya umsebenzi omuhle, bekuzoba miracle or bekuzobe exercise a gift of healing. But ekuvukeni kaLazaro the gift was greater, meaning he operated in the gift of miracles. The longer you wait, the greater the miracle. And uvamisile ke izinto ezikwenza ungathi uyalinda uNkulunkulu zichaze iweight yazo. Uyabona mangiphethe impahla efanayo ngihamba ngevan, uma ngihamba ngetruck nayo ilayisha into efanayo neyevan, ivan izofika kuqala eGoli, itruck izofika kamuva. Olinda itruck nolinda ivan abezuthola into elinganayo. So kufana noku-order ilokhuzana nama mhlawumbe order i-breakfast enamaqanda, omunye order isteak, uyabona lo amaqanda ekusheshe ifike yakhe order, lo isteak ithatha isikhathi ukufika. The longer you wait, the greater the miracle. So sometimes your faith can be tested by waiting on the Lord, but ume ubambe isithembiso njengo-Abraham who waited without wavering, ifaith yakhe zange inyakaze. The enemies of unwavering faith is doubt, fear, sense knowledge, not revelation knowledge, sense knowledge. Kusho ukuthi ulwazi esikhula nalo olujwayelekile, uyayibona lonto. And ke manje ulwazi lo lwengqondo luyahluleka ukuma lilinde isithembiso. Kuyezwakala, bazalwane? Yeah, these are enemies of unwavering faith. It's doubt, questions God's ability and whether God. meant what he was saying. Now, this wavering faith answer it out with a word of God. And fear magnifies the problem. Faith magnifies God. Fear magnifies the problem, but faith magnifies God against the problem. Now, sense knowledge, what you see, what you feel, what you hear, like uMartha had essence knowledge about uLazarus. Uthi usefile, uthi usenuka, uthi sezizine. Ukuba ubufike ngesikhathi sagula ngabe ngafanga. Meaning he was telling Jesus that it's too late for him. It's too late for him. These things, they made uMartha ukuthi abambelele kulokhu akubonayo. Abambelele kulokhu okuzwiwa ngamakhala akhe. Angabambeleli kulokho kokuthi uJesu Kristu, he is never late. Noma ufika sekunjani, ufika ngesikhathi. Kuyazwakala, bazalwane? Yeah, kungenzeka ukuthi nawe you have been waiting for ukuthi uNkulunkulu azophilisa a type of a problem eyisimo sika Lazarus. Usuze manje wamngcwaba uLazarus. Noma usuthandaza, awusayithandazeli leya ngoba isinjengefileyo, ayisasebenzi. Kade ucela uNkulunkulu ngayo, uNkulunkulu akafiki. But ke uJesu Kristu wafika la engekho late, wafika ngesikhathi sasimiswe uNkulunkulu ngoba wayethunywe uNkulunkulu. And mayefika yena, ufika usetshela abafundi bakhe ukuthi uLazaro ngesikhathi uwana, I mean uMartha ethi ufile, uJesu yena uthi ulele. And i-language ye-faith ayikhulumi njenge-language ye-fear, ayikhulumi futhi njenge-language ye-sense knowledge. Now ukusho nge-revelation lokhu ukuthi no, and nalokhu kugula akuzuphelele ekufeni, kodwa kukuba indodana kaNkulunkulu idunyiswe noma uNkulunkulu adunyiswe ngendodana yakhe. Ngamanye amazwi, vele uLazaro ukugula kwakhe kwagula umuntu othandwa uJesu. Lo omthandayo uyagula. Kunesehle sikwehlela uNkulunkulu ekuthanda. Mawukwazi ukuthi ma wehlelwa isehlo uthandwa uNkulunkulu, kuvuka ivesi elithi konke kusebenzelana kube okuhle kwabamthandayo nababizwe ngecebo lakhe. There is nothing that will ever work against you uma uthanda uNkulunkulu, uthandwa uNkulunkulu. Konke noma kuza kukubi, kodwa kusebenzelana kuhle. And enye into ke, enemy of unwavering faith, i-impatience. I-impatience ke is of the flesh, i-patience is of the spirit. It's one of the fruit of the spirit. Impatience make people to move ahead of God, njengokuvela kuka Ishmael. uIshmael wavela ngenxa ye-impatience, ukuthi engathi uNkulunkulu uyadileya, kanti manje besifuna leli ifa elingaka Abraham lingadliwa isisebenzi, adliwe umntwana ozophuma kuwena. They failed to wait on God ngama promises akhe. Then base bethatha benza icebo labo ke, bavumelana ngento engeke eplanini kaNkulunkulu, because unwavering faith waits and does not quit. And remember, quitters never win and winners never quit. I say quitters never win and winners never quit. They stand on the promises of God and be rooted there. Come what may, you will still stand waiting on God, fully persuaded that what God has promised, He is able to perform. Amen. Now, how can you one build up that unwavering faith? Feed regularly on the Word of God. Feed regularly. Meditate on the promises of God day and night. You will be like a tree planted by the rivers of water. Iqabunga lakhona alibuni, nokuthela ithela ngesikhathi sayo. Now feed on the word of God regularly. And mawukhumbula kahle ku Romans chapter 10 verse 17. Lithi faith comes by hearing, bese lithi and hearing the word. Hearing is present continuous. You keep on meditating on the word of God, speaking the word of God, feeding on the word of God. Then you are feeding that type of faith that cannot be moved, that is unwavering. Niyakhumbula mos nakwi-kingdom kuthiwa singabe kingdom that cannot be moved. So same thing applies with our faith. It must be immovable, invincible. Kungabikho into ezoshintsha sime njengobaba wethu Abraham. Yena wama 25 years elinde isithembiso. UNkulunkulu embonisa izinkanyezi ukuthi abantwana bakho bazoba ngangeenkanyezi, irrespective of i-situation ne-condition eyayikubo bengabathola abantwana. And uNkulunkulu knows how to override ama circumstances ethu because he is in control of everything. He is a sovereign God. He knows the end from the beginning and akawaqamba amanga. Mayikhuluma into, ungabe sasibheka isimo, it's a final authority ukukhuluma kwakhe. Unless you make it a final authority, angeke kube yi-final authority ukukhuluma kaNkulunkulu. Wena you have to make it a final authority. Ma esekhuluma uNkulunkulu, esekhulumile uNkulunkulu, it's a done deal already. Sometimes you can say to yourself, "God has spoken it, I believe it, that settles it. God has spoken it, I believe it." Because to believe is to be in agreement with the one who is talking. It's another way of saying, "So be it. Amen, Lord." Siyavumelana lapho. Noma ukhuluma into engayenzi sense, kodwa iyayenza faith, because faith comes by hearing and hearing the word of God. Amen. Now, and it's good for to surround yourself with faith people. Ungathi Maria ukhulelwe, uye kubantu abazocommit abortion yokukhulelwa. Hamba uye kuMartha ona 6 months ekhulelwe ukuze ngixoxe ilanguage efanayo. Ungayi kumuntu ozoloku ekhulumela amazwi edoubt, athi kunzima emhlabeni, siwazivuka. Nami ngaqala ngikholwa njengawe nje, ngabona ukuthi ayikho yonke lento. Uyabona, ungahlangani nabantu abanjalo. They will corrupt that good manner yokuthi wena ube a champion of faith. Surround yourself with faith people. Doubters weakens faith, faith people strengthen it. Sometimes you have to challenge your faith, you have to build up your faith ngabantu uNkulunkulu abenzela imanga ngefaith. Bazokunika itestimony, bazokutshela ukuthi faith ingenzeleni. Sometimes go and listen, njengoba kade sisho lapha ngasenhla, funa intshumayelo ekhuluma ngefaith. Kuyezwakala, bazalwane? So that your faith can be boosted, so that you charge the battery of faith, so that your faith will achieve greater things. It needs to be fed. Don't never feed faith with doubt. Never feed your faith with fear. Never feed your faith with what you see with your eyes. Feed your faith with what God says, because that's where your faith comes from. It comes from the word of God. Lithi iBhayibheli, bokholwa kanjani uma bengashunyayezwa? Esezwile ngoJesu, wathi enhlizweni yakhe, uma ngithe ngathinta umphetho wengubo ngizosinda. Esezwile ngoJesu, faith comes by hearing, and then faith started to believe and faith started to speak. And then how did the faith speak? Spoke. Ifaith iqale ukukhuluma kulo wesifazane ngoba esezwile ngoJesu. Uqale wakholwa ilokho akuzwayo ngoJesu, wayesekhuluma kuye, wavumela ifaith yakhuluma kuye. Yathi mangithe ngathinta umphetho wengubo ngizosinda. Ingakho uJesu ke mayese esemphilisile, ezwa amandla ephuma kuye, useyabuza ukuthi bani ongithintile, wavela ke ekugcineni. Wayesethi uJesu kuye, "My daughter, go at peace. Your faith has made you whole." Le faith ekade ivele ngokuthi ezwe ngoJesu, le faith ethe masekholiwe iyona esekholiwe. Wayivumela ukuthi yakhuluma, akwangakhuluma ifear, wakhuluma ifaith, yamnika ithemba. Yathi mangithe ngathinta umphetho wengubo, noma engangibekanga izandla, noma ngaqhama ngemuva ngithinta umphetho wengubo, ngizosinda. Na ukusho ngefaith lokho, and then faith yaqala emsebenzela ngoba wayi-act, agcinanga ngokukholwa, wakhuluma, waseya-acta, waphusha isixuku, wazofika kuJesu ezokwenza lento akade yisho ngefaith. Ifaith yake manje yaba naba corresponding action, ya-acta, yathinta umphetho njengoba eshilo, and then ama-results afika after 12 years ehlupheka. U-12 years wahlangana nama-suddenlies of Jesus. And enye into eyenza ukuthi ifaith yakhe iboosteke, uma ufunda lapha encwadini kaJuda uverse 20, kuthiwa we build your faith through praying, sometimes praying in the Holy Spirit, praying in a language that your mind does not understand, but praying fervently in the Spirit. Sometimes you can pray ama promises of God, quoting scriptures. You can pray Psalms 91, whatever scripture that will boost your faith. Pray according to the will. Pray according to the word. Pray the word of God. Hallelujah. We have some examples la ababe faith which is unwavering. Njengayo Abraham, who believed God for a child at his old age. And Daniel now, he was praying three times a day. He refused to bow down. And he trusted God even in lion's den. Then zahlonipha ingonyama. Kwafika ingilosi yashwibeka yongena emgodini engakangena. Yavala imilomo yezingonyama. Faith can send angels for you. Faith can close the mouth of lions. Faith is a good servant. That is why Jesus Christ, your faith has made you whole. Asidedeleni faith yesisebenzelo, isisebenzi esisinikiwe lesi esisilandela izinto zethu kuNkulunkulu. Hallelujah. And those three Hebrews, oShadrach, Meshach and Abednego, even if God does not deliver us, that is, they had unwavering faith and unwavering love for God. Uthi uJobe uthi noma ngangibulala, ngoba wayecabanga ukuthi ubulawa uNkulunkulu, noma ngangibulala uNkulunkulu, still ngothembela kuye. So ukwethembela kuye is another way of faith that never waver. So icentury nayo yaba nefaith, yakholwa yizwi likaJesu. Yathi centurion, "Jesu, I believe your word. I'm not only believing you, but I believe what you say. Just say a word, ngimi la. Mina ngizofika ekhaya izinto seyilungile." And then lithi iBhayibheli uJesu ekuzwa lokho wamangala, wathi, "Angikaze ngikuthole ukukholo kunje." Kusho ukuthi ngamanye amazwi la ukholo luyezwakala likhuluma. Laba babebhodloza uphahla, they had faith that was not wavering. Abasho ukuthi ngoba kugcwele ngeke sikwazi ukungena, kungcono siphindele ekhaya, sobuya kusasa. Bathi asihambe naye nje, bathi sesoxoxa icala sekwenzekile. Babhodloza iuphahla lomzi womuntu la uJesu ayekade ekhona. I can imagine umnikazi wendlu ethi, "Ukhalani phezulu endlini yami?" Glory to Jesus. They were determined, they were so strong, bevumelana. That is why uJesu, lithi iBhayibheli, ebona ukukholwa kwabo. So la kuyabonakala ukukholwa, lapha kwi-centurion kuyezwakala ukukholwa kukhuluma, la kulamadoda kukhala isando phezulu kubhodloza uphahla. It's faith in action. Lethi iBhayibheli wathi kulo ogulayo, "Izono zakho zixolelwe." Emveni kwalokho wathi, "Thatha uhlaka lwakho uhambe." Mayisifile faith, yafika ngokugcwele, yafika ngokuphelele. Kwesisikhathi ngisho ukuthandaza akusadingeki, sekuyakhulunywa kwenzeka izinto. Ya, sekuyakhulunywa nje kwenzeka izinto. Lo wesifazane, that centurion women eyayifike kuJesu Kristu icela ukuthi uNkulunkulu uJesu ayisize ngendodakazi yayo eyikhwelwe kanzima ngamadimoni, kusho ukuthi istate salentombazane sasiworse, akakwazanga ukufika nayo kuJesu Kristu, wayishiya ekhaya, mhlambe ayiboshwe ngamakethe angasazi. Kodwa wathi mahambe mina ngihamba nayo in the spirit. Ngihamba nayo ngefaith. And then because he was not an Israelite, kuyabonakala ukuthi wayengowezizwe. Oqala uJesu Kristu waqala ngathi uyaziba. Wakhuleka lo mama wathi, "Nkosi Jesu, ngisize, umntwana wami ukhwelwe emimoya." Uthe evula umlomo lapho wathi, "Angithungiwe kunina, ngithunywe kubantwana bakwaIsrael." In fact, nabafundi bakhe bathi, "Susa lwesifazane, uyasibangela umsindo la eduzane." And then uJesu egcineni wagcina esethi, "Angeke ngikwazi ukuthabatha isinkwa sabantwana," usho abantwana bakwaIsrael, "ngisiphose enjaneni noma ngisinike izinjana." Usethi ke lo mama, "Noma ke ngiyinja, kodwa sengicela ukwemvuthuluka uma abantwana bedla isinkwa, kube khona okusalayo okuwa etafuleni." Ekuzwa lokhu uJesu wathi, "Mame, great is your faith." Akabe sasho ukuthi inja, wathi, "Mame, great is your faith," because le faith was unwavering. Even if uJesu uthi, "Angithunyiwe kunina," azange ayithathe lo, ayizange iminyakazise lonto, uze ese fully determined ne faith yakhe. Uyabona engathi ukhuluma naye faith, singa give up noma kuthiwani lapha, singashintshi, asime kulento esiyifunayo. Engathi ngiyambona ekhuluma ne faith yakhe, because out of all people, uma uze kuJesu osiza bonke abantu, akhulume kanje kuwena, onga give up uthi ayikho lento. Kodwa wema nje ngefaith yakhe, bevumelene ukuthi siyolanda ukuphila nokukhululwa kwengane yethu. They were fully determined, they were strong in faith. This woman refused to have weak faith, waba ne great faith, i-faith ephasa ama test. I remember uMaria eya kuJesu kuphela iwine, usho ngendlela engathi uyakhomanda, uthi baphelelwe iwine, and uJesu menyiwe la, and manje uthi baphelelwe iwine. Yawuzwa lo mthandazo ukuthi umfishane kanjani? No Martha basho njalo kuJesu, bethumela bethu lo umthandayo uLazarus uyagula, period. Sebeqedile. UJesu ubuza impumputhe ukuthi, "Ngikwenzeleni?" Ithi impumputhe, "Kuba ngibone." Seyiqedile. Sometimes siyesicela sithemeleze, kanti sesidala nedoubt kulokuthandaza kokuthemeleza. We rather spend time praising God, worshiping God, devoting our lives to God, waiting upon the Lord, fellowshipping with God. That's where we can spend time. We don't spend time asking. Anganoma niyayinothisa yini le? Ya, ibandla liyalithandazela uPetro, lathandaza ubusuku bonke kwaze kwadevelop idoubt. Ababe sayibona neanswer mayifikile. Bathi lo obatshela ukuthi nayi answer inokho eminyango, bathi uyahlanya. Kodwa ababhizi bathandazela uPetro. Manje bathandaza ubusuku bonke kwaze kwadaleka idoubt. Ingakho manje ma uPaulo sekhuluma nebandla laseFilipi uthi, "Ningakhathazi ngalutho, maziseni ukukhathazeka kwenu noma izinkathazo zenu ngokukhuleka nokunxusa nokubonga." Kusho ukuthi ukukhuleka, unxuse, bese uyabonga same time. Ungalindi ukuthi kuze kube khona impendulo bese uyabonga. Bonga ngesikhathi uqeda ukuthandaza. That's faith. Ifaith le ebongayo, inhliziyo le elethe isicelo ekhulekayo necelayo, kodwa ifaith yona ilindele ukwamukela ibisiyabonga, ngoba iyamukela isandla singakamukeli. Ifaith yamukela isandla singakamukeli. And then once ifaith yakho uyivumele isebenze, what happens to you is that it brings peace in storms. I-unwavering faith, umuntu wakhona uba nepeace istorm singakapheli. Kumangala baseceleni ukuthi kwenze njani, kwangathi nje urelaxile lo muntu, isimo sakhe sinje, ukuthi une faith unwavering. Now lithi iBhayibheli ke, uma isisebenzisa le faith e-unwavering, sicela kuNkulunkulu bese siyabonga at the same time, kuthiwa ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda. Ligama elithi ukuthula okudlula ukuqonda kusho ukuthi it's supernatural peace, ngoba ingqondo ayikwazi uku-understand ukuthi how can I have such peace? How can Jesus sleep? Emkhunjini kunestorm ngaphandle. Kodwa yena alale kunestorm. Why uPetro alale kanti uzonqunywa ikhanda kusasa? Ulala kanjani? A peace that passes all understanding. Kwangoba nengilosi eyayizomvusa kwafuneka imshaye. Uzavuke ngendlela ayilele ngayo. Angazi mina nawe ukuthi sasiyolala yini masazi ukuthi kuyaphela ngathi kusasa. Kodwa uPetro wayelele. IBhayibheli lithi waqala ukuphaphama ngokugcwele esengaphandle, eseshaya umoya obandayo. Kwama ebona ukuthi angiphuphi, ngiyaphuma la. Ngendlela ezumeke ngayo. It's peace that passes all understanding elawula inhliziyo nengqondo zethu. But lento yenzeka kumuntu one faith e unwavering. It brings peace in storms. It releases a miracle. It produces patience. It honors God. Mawufunda chapter 6 maHebheru. Uyezwa lapho ukuthi asibalingise labo abadla ifa lezethembiso. Lezo zethembiso ezigcwele lapha eBhayibhelini ziyadliwa ziyifa lethu. Kodwa zidliwa ngokukholwa nokubekezela. So ukukholwa kwamukela izinto zikaNkuluNkulu before isandla samukela. Ukubekezela kulinda imanifestation lezinto sengiyibongayo ngingakaziboni. Ukubekezela ukholo refusing to give up. Now uma kudliwa ke etafuleni kudliwa ngombese nemfoloko. So umbese nemfoloko la sibona ifaith nepatience idla ifa lezethembiso. It positions you for victory. Unwavering faith, umuntu one faith enganyakazi, iy'ntaba zikwazi ukuma isikhathi eside phambi kwakhe. Umuntu o-enjoy victory because iBhayibheli lithi i-victory that overcomes the world is our faith. Malibonge igama lenkosi. Kuleli sonto ke asimvumele uMoya Ongcwele asibuildele ukholo olunganyakazi. Because out of this type of faith kuphuma ama miracles, kuphuma o-Isaac, kuvuka Lazaro here. Kuyezwakala bazalwane, kuphila abantu at a distance njengalo wesifazane owakholwa ingane yakhe isekhaya, wafika ifree, amadimoni abaleka lo mntwana engezanga kuJesu, kodwa ifaith yalo mama yaba iconduit yokugijima kwamandla kaJesu ade awufika entombazaneni. So it's like this mother was in between Jesus and the girl. So ifaith yakhe ibambe uJesu ngala nentombazane la. Amandla ahamba ngefaith yalo mama. Glory to Jesus. Ayophumela enganeni. Uyayizwa indaba? Lo oyisikhulu naye wafika indodana yakhe igulela ukufa sekusela kancane ingumndondo sekusela kancane uphuma umphefumulo. Ufika kuJesu uthi fika isikhulu phela. Akasho yena ukuthi isho ngezwi. Uthi fika ngoba ujwayele ukuthuma. Fika ekhaya umntwana wami uyagula kakhulu. Wathi uJesu, konje nina aphandle kuba nibona izimanga nikholwa. Ngoba manje ngizokhuluma la. It's like Jesus was saying, angizufika kwakho ngizosho ngezwi. Now ufika nezwi lithi fika ekhaya umntwana wami uyagula, imessage afika nayo. uJesu uthi yena hamba umntwana wakho uphilile. Akekho uthi uzo uyagula uphilile. Bonke bakhuluma at the present tense. So le ndoda ngokuhlakanipha ekunikwa uNkulunkulu yabeka phansi imessage efike nayo. Kanti sibeka phansi ukugula kwengane. Yayisithatha ukusho kaJesu. Yathatha ukusho kaJesu yabeka phansi imessage efike nayo. Kanti ngokwenza njalo isiyaconnecta nezwi likaJesu and iconnecta nomntwana. Ifaith yahamba, mean ukuphila kwahamba okusezwini kaJesu kwahamba ngefaith yalendoda kwaze kwafika enganeni, ingane yaphila. Now sibona into ezihlangene la, uJesu uyakhuluma indoda iyakholwa umntwana uyaphila. uJesu uyakhuluma indoda iyakholwa umntwana uyaphila. uJesu uyakhuluma bamba lento ayisho ngokukholwa ngoba iyona ephethe impendulo yokuthi kuzokwenzakalani engxakini yakho. Yiba phakathi naphakathi wena, uJesu akhulume wena ukholwe, ingane bisiyaphila. Usekhona loo nto? Esikhundleni ukhale, kholwa. Esikhundleni ukhathazeke, kholwa, ngoba isolution isekukholweni kwakho. Malibonge igama leNkosi. Unwavering faith, asisho njalo bazalwane, unwavering faith. Yeah, esikhulekelayo ke bazalwane, socela umama Hlaba asihole kule nkonzo yomthandazo. Sikhulekela le conference as it is, ukuthi kungabikho nelilodwa i-altar elimisiwe noma phansi kolwandle, ngoba iyaziwa le conference esihogweni, njengoba ibizwa ngeJubilee conference nje. Sobona into eziningi ezenzekayo ezazenzeka ngesikhathi seJubilee, i-faith conference engakazi ifane nenye, i-faith conference ecacayo ukuthi eka 2025. Now sithandazela izikhulumi. Sinezikhulumi, ngicabanga ukuthi ziwu4 ezobe zikhona. Sibathandazela uNkulunkulu akhulume ngabo, afakazele izwi abalishumayelayo with signs and wonders. Sikhulekela abangcwele bonke abazohlanganyela nathi, sizikhulekele nathi ukuthi uNkulunkulu kungabikho ozophazamiseka, kungabikho ozofelwa isihlobo, kungabikho ozo whatever happens. Sikhulekele ukuhamba kwabantwana bakaNkulunkulu. Abanye basuka endaweni ezikude njengaseGauteng, abanye basuka e-Eastern Cape, kuwo wonke ama-provinces khona bazoqhamuka bevela ngisho eSwaziland. Kungabikho ngisho ukuphuka, ngisho ukuqhuma kwesondo, siyakuvala. Ukuza kwenu bantwana bakaNkulunkulu, inkonzo nenkonzo nokuphindela emakhaya, kungabikho nje okuzokwenzeka kuye. Sifafaza igazi kaJesu. UEzra wakuthandazela lokho besuka eBabylon beyeJerusalem. Balithandazela uhambo, baba namahloni okucela usizo lwamasoja enkosini, ngoba kwakuhambo oluyingozi besuka eBabylon beya eJerusalem after 70 years bethunjiwe. Manje bakhululiwe manje. Now wabona uEzra ukuthi no, noma sicela usizo lwenkosi, ake sicela usizo lwenkosi yamakhosi ekuhambeni kwethu. Sithandazele bonke abazobe besiza nakwi catering, nakwi parking, nakwi ushering. Sikhulekela abantwana bethu abasihola ngenkonzo yendumiso nabe sound, kube khona ukuthula yonke indawo, sihloniphane nabasigadela imoto uma besipakisa. Kube khona ukulalelana, nakuma ushers kube khona ukulalelana. Malibonge igama lenkosi. Siyakuthandazela lokhu nangaphezulu kokuthi kuningi esingakucelanga uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wenza nangaphezulu kokucela kwethu. Sizothandazela le conference ukuthi uNkulunkulu enze umsebenzi ophelele. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ubani othi day 1 uNkulunkulu ufaka ikhonkwane, ukholo lwami alunyakazi, ngizoma kulokhu akushilo, ngoba wethembekile wethembisayo, akasiye umuntu ukuthi angaqamba amanga, nendodana yomuntu ukuthi ngashintsha. Ezakhe izethembiso zinguyebo, zingu amen. Oh haleluya! Angihambi ngokuthi ngizwani, angihambi ngokuthi ngibonani, kodwa ngihamba ngokuthi omdala kunezinsuku theni. Glory to Jesus. Oh haleluya! Ukuthi usenuka uLazarus akusho lutho uma, glory to Jesus, ekhona uJesu. Oh haleluya! uLazarus usevukile. Ake shayela uJesu izandla bazalwane. Haleluya, haleluya, haleluya! Thank you, Jesus. Akekho noyedwa bazalwane ongathi mina ayingidlanga le message ye faith, ukuthi kade wawuzwa ngefaith, kodwa kule situation. usathana nkonkozela ngayo, mkonkozele. Hallelujah, thank you Jesus. Sizothandaza bazalwane, sibonga uNkulunkulu ngokukhuluma kwakhe. Sizothandaza, sithandazele iconference yonke njengalokhu ubaba esebekile. Ake siye ke emthandazweni. Heavenly Father, siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Besikwazi ukuthi unguThixo ongabahlanganisa abantwana bakho kanti ubahlanganisela mahala. Besazi ukuthi kukhona amafa negugu osibekele wona, Thixo wethu namandla wonke. Sibonga ukufundiswa kwakho, Baba wethu namandla wonke, kuyasimangalisa, Thixo wethu oyingcwele. Ungathi siyaqala ukuzwa lezi zinto esizizwile, Baba wethu namandla wonke. Siphuma kule ndawo kwizimo ebesibhekene nazo sinokholo olungashukumi, ngoba wethembekile wethembisayo. Siyabonga, Heavenly Father, ukuthi ubaba wethu Abraham, ubaba wethu wefaith, Thixo wethu namandla wonke, wema enganyakazi, wakholwa ngethemba kungekho themba. Baba wethu oyingcwele, siyabonga, Heavenly Father, ukuthi uyasisiza ngendlela emangalisayo, ngoba usathane ushumayeza ngezinto esizibonayo nezinto esizizwayo. Kodwa Thixo wethu namandla, sizobeka phansi esikubonayo, sizobeka phansi esikuzwayo, sithathe lokho okushilo, ngoba izwi lakho kaliguquki. Liyodlula izulu, udlule nomhlaba, akuyukudlukana sicishane ezwini lakho, Baba. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Ah, Nkosi yami, sizodla izethembiso, Baba wethu namandla wonke, ngokukholwa nangokubekezela. Thixo wethu namandla, izinto enkulu ziyalindwa, Baba wethu namandla wonke, egameni lika Jesu Kristu. What a wonderful Father you are, Baba wethu oyingcwele. Siyabonga ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Sikunikeza udumo, God Almighty. Waze wamuhle nasebusuku, waze wamuhle ukusiqinisa kwakho, waze wamuhle ukufundisa kwakho. Fundisa njengonamandla, fundisa njengonegunya, egameni lika Jesu. Impela Baba, ziyodlula zonke izinto, Thixo wethu namandla, kodwa izwi lakho kalisoze ladlula, Thixo wethu namandla. Siyabonga egameni lika Jesu. Ingakho nasebusuku, Baba wethu oyingcwele, sihlabelela ingoma yokunqoba, Thixo wethu oyingcwele, from day one going forward, ukuthi uJehova muhle, umusa wakho umiphakade. Baba wethu oyingcwele, siyabonga egameni lika Jesu ukuthi le conference iyinto owayiplanela yona emaphakadeni, egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Sibonga ukholo olungquzula izinto, sibonga ukholo, Thixo wethu namandla wonke. Ah, Nkosi yami, egameni lika Jesu Kristu, olukuthatha ezwini, Jehova Sebawoti, ukuthi unguThixo osinqobelayo, egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele.